Show. Malume shanu ngayishobi inguluvana kodwa hayi kabi hayi intombi I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. Ekseba. Yeah, baba. Uhamba kanjani nalomntwana? Hlanganisana nalomntwana. Stoko sami lesi baba. Wena ungitshela ukuthi isitoko sakho lesitoko ngiyasifuna wena uzongitshela amasimba. Nami ngiyakutshela umngami lo baba. Umkakho wena. Uzongitshela amasimba lawo wena uzongitshela amasimba lawo ubani? Usikhosana baba. Uzongenzana naye kungenze next baba. Ekho umuntu engimsabako la baba. Wena. Ngiyakutshela ke. Lo mfazi wami isitoko sami. Awungitshela amasimba enkana mara wena ngizakwenzela amasimba wena. Nami ngiyakutshela ke baba. Awuna sa. Wena ngiyakutshela isitoko sami lesi wena. Yimi uzongenzana wena sana. Wena sana ungitshela amasimba lawo wena. Na ngiyakutshela ke isitoko sami lesi baba. Damn. Baba, awufapheli mina isitoko sami bese ngivana so wena. Uyeza uyasondela. Awuna sa. Uyasondela. Awuna sa. Ngiyakutshela mina usikhosana. Ya mfana ya ngiyabuzwa. Ngiyangena mara wena. Yes. Ngipita sana ngayiwani yasa wena. Ya pita. Wenzani kana nawe? Wenzani? Yeah. Utseke njalo. Ya pita la masimba. Kutosa sana yes. Ya. Apheli sana. Sekuhlukana nalesitoko yes. Ya. Nangithi uhlukana nalesitoko. Ya pita man. Sipari kat. Wala abantu ka. Sek. Awuna sanga ukukala masimba wena sana kuthek. Wala abantu ka bisana uhlukana nalesitoko. Sipari kat. Show. Mara wena kulesi sikhathi singakabophi. Here's the guy. His name is Homoto Masao. He goes by Moli. Hey mom. Yeah. Think about 500. He's a cheap guy. Nice doing business with me. Hello. Njani? Sharp, when Shy. Already by artist lang. yeah, I'm sure. Serious. Okay. Kakusasa sihlangane e-10033. Okay, Ngo 2 o'clock. sharp. Okay, sure. Ngiyakutshela my love ufuna ukukhipha ufuna ukuya konje. Nike Paris mina. Paris my love. Yes. Hayi Paris ayikufanele cabanga. Fanele wayini so? Dubai indawo ehle njengawo cabanga. Sure. Cebezelayo. Oh. Uma ungivela lapha ebusuku ubona amalayithi akhanya njengawo. Oh my Ubona god. ubuhle. Ish. Masihamba ngani? Ish ne Porsche man le. Ya ne-Porsche. Ngifuna ukufaka i-private jet cabanga. Ngikuthengele isporo. Serious? Ngitshela. Lo mhlaba lo kuba ngwethu cabanga.
bonke labantu bophila under thina my love. Akuyena makukhona umuntu ofuna ukushada naleze la kuwena bazozibuza ukuthi siyenze njani uthola. Akutshela phela sikahle wena phela ngakuthombe ngakuphupha before ngikubona ihlagweze emazulu nongilethelwa amadlozi cabanga azange wamane wezwa maye kusasa ngicabanga siphume sojiya umadeboneze so yabo ngikukhomba ukuthi ngisikahle ngako uthini ngalokho Angisho nini. manje ngicela into okucela yona ka Yiphi le? unasambe yoke into okuthusa lapha kubhudama Bhudakho? ngiyalazi Eh. kumele bakwazi phela ekhaya ngiyacela vuma Ama. mara ini kumele akwazi asho ngikufihle mina Okay. singayi Ngihamba. ngihamba